Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la ekhona khona umhlaba wonke jikelele siyambingelela. uDr Spikili ke le obingelela abantu. Bonke abantu abazi uDr Spikili ama-subscribers kaDr Spikili. Wonke umuntu la ekhona siyambingelela usekhaya kuphi la ukhona khona siyabingelela. Cha ke namhlanje sikuyo le channel kaDr Spikili. Aziningi kakhulu ke namhlanje indaba esiza nazo njengoba abantu bazi ke ukuthi sihlezi sizana indaba abantu ezibakhathaza kakhulu njengoba savuma ukuthi sisiza abantu esuke badidekile bangazi ukuthi bayokwenza njani emhlabeni. Namhlanje udaba kakhulu abantu abangibuze ngalo bangibuze ngendaba yomdliwa lento kuthiwa umdliwa bathi bafisa ukuthi ngibachazele ngoba lento bahlangana kakhulu nayo mangabe kusile nalabo ahamba khona bayohlola kubantu odokotela besintu babatshela ngendaba zomdliwa bathi ke Dr Spikili sicela ukusichazele kafushane ukuthi lento okuthiwa umdliwa kahle kahle iyini isilwane esini sona leso. Cha umdliwa into ecishe ifane nedlozi kodwa idlozi leli elingalihle kahle elibi elakhiwayo kodwa isikhathi esiningi lento okuthiwa umdliwa yakhiwa ngabantu abagangayo abantu abangabathakathi esuke vele bamosha impilo zabantu. Lento ke lena okuthiwa umdliwa ihamba phambili kakhulu ifike idlulela isidalwa somuntu leso kuyisona umuntu esuke ephila ngaso kube yona ehamba phambili yokwenza lento okuthiwa isinyama. Uthola ukuthi umuntu uyahlupheka izinto zakhe ubona zimlungeli kahle azimhambeli kahle abathe uyalashwa akakuthola ukusizakala ngoba phela umdliwa kuyinto evalayo idlozi lobumnyama lelo eliphazamisa impilo yomuntu kahle kahle. Uthola ukuthi umuntu akaphumelele empilweni omunye ethi ngiyasebenza kodwa imali angiyiboni nje zonke izinto zomuntu uthola ukuthi azimhambeli ngendlela asuka afisa ngayo. Omunye athi ngifundile nginamajazi kodwa umsebenzi angutholi. Omunye uthola ukuthi ifa lakhe liyacuca mhlawumbe unamabhizinisi ayavaleka yonke into ayilunga kahle ke mangabe usuke unomdliwa. Lento okuthiwa umdliwa ke into enjalo eqhamuka ngendlela ezahlukene. Kukhona kumdliwa othola ukuthi uba semadlozini omuntu uthola ukuthi isidalwa sasekhaya noma ngabe kuthiwa nenza umsebenzi esidalweni sasekhaya ungabonakala umehluko lelo dlozi lingezwe ukuzobonga ngenxa lento okuthiwa umdliwa. So ke leyo nto leyo ke iyenza ukuthi umuntu ebambezeleke kakhulu empilweni ayithole ehlupheka singekho isidingo lento okuthiwa umdliwa. Lento okuthiwa umdliwa ke into le elashwayo kunendlela zakhona kumdliwa olashwa ngakhona ehlukene ke imdliwa. Ukhona umdliwa ohanjiselwe endaweni engamanzi engumfula ukhona umdliwa ohanjiselwe endaweni eyisiganga ukhona umdliwa lo uthola ukuthi udibene namanzi amnyama uthola ukuthi mhlambe ekhaya kini mhlambe ukhona umuntu owafela khona ongayena wakhona emadlozini akini lo muntu lesakha ke manje idlozi elibe ekhaya ukuthiwa umdliwa. Kuba nendlela yakhona loyo ke uyaholelwa ndlela thile uthola ukuthi kuzosetshenziswa mhlambe imali emhlophe ehanjiswe lo muntu kube khona izinto athengelwa zona etshelwe lo muntu nokuthi akahamba abuyele emndenini wakubo ukuze ekwazi ukuhlukana nalowo mndeni lo. Imizi eminingi iyahlupheka kakhulu ngalento yomdliwa. Abanye bagcina lento sebayibiza ukuthi ayikhona kuthiwa kwaphehlwa amanzi amnyama kubalwa izinto eziningi ezahlukene. Lento okuthiwa umdliwa ke makuthiwa uphethwe nje idlozi lomdliwa even ngisho amaphupho sokuwaphupha ebusukulele awakhulumi awukhona ukuthi mawulele ubone into ecacile izinto zakho nje azihambi kahle noma ungasebenzisa umuthi ngisho ngaba nesigubhu ugezwe uthola ukuthi abanye nje bayagezwe emahlathini kuthiwa basusa izilwane kanti baphethwe umdliwa uthola le nto ayenzeki. Yilokho nje aziziningi kakhulu indaba namhlanje engizanazo bekuyilokho nje ukuthi ngizochazela abantu ngendaba zomdliwa ukuthi umdliwa kuyinto enjalo. Yasikhisa into ebaluleke kakhulu ke ileyo indlela uDr Spikili atholakala ngayo ke uyafoneleka uDr Spikili umuntu osuke edinga usizo kule number ethi 071
106 9603 071 106 9603. Indawo ke la uDr Spikile atholakala kuyona okwamhlaba uyalingana. Mawudlula nje kancane eJozini wele eJozini Dam khona indawo lapho kuthiwa kaMhlaba uyalingana. Mawugibela imoto ngabe ugibela amateksi uthi wena uyakwamhlaba uyalingana kodwa eBhambanana khona istop lapha uthi isemathayini la ufike wehle khona mangabe uya kwaDr Spikile uhamba ngemoto yakho njalo ufike ujike khona emathayini. Mangabe ungenayo into yokuhamba ke mawususemathayini lapho uyahlangatshezwa lapha kwaDr Spikile ngemoto yakhona ikuthatha ikubeke ngakhona kwaDr Spikile. Yilokho nje kuningi kakhulu ke abantu bangakhohlwa ukusubscribe kule channel kaDr Spikile. Bye bye, ngicela ngibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.